Phinde ngumukele naso suku lanamhla. Usamukelwa inkeshezane kashukela. Eyasalaza ukhume ezanga kubethalathula. Sisengosini mbukeli yethu ethi sidla ngokhezo oludala. Nonkeshezana. Mbukeli inhlahla isasilandela. Indaba ezimnandi sesemva kwethu. Namhla ke ndawonye ke sivakashelwe inkosazane ke uMageba owasivakashela kokudlule. Sikubingelele indaba ezitha. Sikubingelele kuyinkosi yethu. Ngivume nkeshezana. Ngiphinde ngibonge nakubabukela ukuthi ngisalitholile ithuba lokuthi ngiphinde ngibuye. Nkeshezana nginombuzo ngokolwazi lwakho ngicela ungitshele ukuthi kukanjani makunjena nkeshezana kunale nkomo le okuthiwa inkomo yomncamo. Ngicela ukubuza ukuthi inkomo enjani leyo ngiphinde ngibuza ukuthi konje wona umncamo uyini ngokwazi kwakho. Awu. Ngiyethemba uzwile mbukeli. Uthi umbuzo ngokolwazi lwakho. Futhi ke unginikeza amandla neqholo lokuthi ngisho ngokolwazi lwami. Nawe mbukeli ke besemva kwalokho ususho ngokolwakho ulwazi. Cha Mageba. Bezwakala umbuzo. Ngokolwazi lwami masikhuluma ngenkomo yomncamo. Inkomo esuke ingomphako wentombazane uma iyokwenda. Ukusho ukuthi uma kuuthi kufuneke iyende hleze ngomgqibelo ivamise ukuthi ibulawe ngolesine ngokolwazi ke engilwazi ngayo. Okusho ukuthi njoba kuthiwa nje eyomncamo basuke besho ngoba iyona intombazane isuke mase kufika esigabeni sokuthi sesimweni sokuthi iyenela futhi ukuncama ukudela futhi siyadela ke manje ukuthi ililunga la ekhaya ngoba nampa sebeze beyiphathisa nomphako ukuthi uma isiya kuloyamuzo phela ngale kuloyamuzo yakuwona kunenyama engayidli ukuze ingagcini singazi ukuthi idle noma yalela inyama ingakho iyayibulawele inkomo okuthiwa ke ukumncamisa ukuthi iwumphako. Why? Kepha abanye ngezwe bethi hayi leyo nkomo isuke ngokumbulala emndenini cha angeke ngibaphikise. Kepha mina ngisho olwazi lwami ukuthi isuke umphako wakhe ukuthi uma ngabe efika lapha afika khona emzini akwazi ukuthi abe nokudla kwakhe beze bayiqede le yabo okuthiwa akakwazi ukudla enganaso istress nencindezi ukuthi yena noma ehalela inyama akakwazi ukuthi akaba nenyama edlayo. Leso simo leso. Akwengene nje lapha ekuthenini uma inkomo lena isizobulawa uyabizwe la agonqele khona undodakazi ukuthi azoyibona ngoba phela kufanele sikhumbule ukuthi inkomo imanje apha sesishodela khona abanumzana bebe neinkomo zabo. Ngakho kuma ngabe abanumzana beneinkomo zabo uma ngabe kukhona inkomo yaziwa ukuthi izobulawa yenzelwe untombazane umphako nomunye emndenini nomunye umakhelwane nomunye kuphi angazi ukuthi inkomo ethize eyiyona ezokwenza lokho ebesiduka. Ngoba phela umona into yasemhlabeni ekwenze lutho ebesiduka. Manje kufuneka igcine imfihlo zobaba hlezi noma kuphela. Ngakho ke nayo intombazana akayazi. Sezofuneka manje uma bese kulusho ukuthi isizobulawa abizwe endlini ukuthi akazoke balapha ke sibayene ehamba ke nempelesi yakhe noma beyiqikiza lakhe noma abanye bababo umndeni wakhona azokhona cha ile yakhe ebese kuyawiswa ke inkomo kusho ukuthi iyagwazwa ke iwe ayibone futhi ukuthi yiyo leyana ibikhonjiwe
yiyo futhi le kuyileyo ngoba inkulumo ehlala ishintsha. Angafika ayibone bese emva kwalokho ithi uma ngabe sihlatshiwe uthi ihlatshweni sehambile nakho ukuthi uyibonile bese kuqamba kube khona uqamba amakha asethi hayi inkomo eyahlatshelwa usisi Sibongile ngathi eyogana yayi umbalo ukuthi ngalesikhathi wena uyaphika uthi hayi ngayibona kuthiwa wayibona nibulawa cha babulalenye ube nokucovana kungenasidingo yabo. So yikho bephoqa ukuthi yiba khona uyibone uyiswe phambi kwakho ubona hayi ke iphansi sewuyahamba usunenkulumo ephathekileyo nawe ukuthi ngayibona mina yabulawa phambi kwami yakithi yabo. So ileso simo engisaziyo mina ukuthi masikhuluma ngomncamo sikhuluma ngokuthi usuke edela sezenzelwe eziningi izinto enzelwa lapha ekhaya ikhomba ukuthi uyahamba kodwa le yokugcina yomdelisa ke manje uthi hayi naka kumpha hamba angithi yabo. Ilokho ke mina wena wangasenhla engithi cha anguveze ngolwazi lwami ebese ngicela ke naku wembukeli nawo ama-comment abekiwe ngezansi awusibekele ukuthi wena wazi eyomncamo makuthiwa inkomo yomncamo isuke isima kanjani khona ukuncama wena ngolwazi lwakho wazi ukuthi ukwenza njani. Ibonke Shezane kaShukela eyasalaza ukhumeza ngakubethalathula umakhunywa ashiya unqaze etshitshi umashelela uzama ukulungisa ukuthi into oziyonakala umhleze ehletshwa abafazi amadoda zijasa bamkhize zamluma angibonge mbukeli angibonge inkosi yami amen.